Sikubingelele sawubona isekuphila wellness center ke lana la sofike khona yila khona sine full body scan machine. I full body scan machine ke iyakusiza nathi yasisiza ukuthi sibone ukuthi ubhekene nani futhi leyo nto ibangwa yini, ngoba kufanele sazi ukuthi mawungabathola abantwana kubangwa yini, mawungayi toilet kubangwa yini, mawunama ulcer abangwa yini, mawunesiyezi kubangwa yini, mangaba mhlambe ubaba ipena lisabhala igeja lisalimi kubangwa yini, mhlamba usenayo imizwa umama noma uyintokazi yaweni kubangwa yini konke lokho. Kwenza ukuthi sibone kangcono ukuthi le nto ingalapheka kanjani, ngoba sesibonile ini isource yakhona. Sikhona ke sokuphila wellness center, ungasithinta nje inambeni zethu ezithi 072 6589529. Sikhona kusukela ngo8 ekseni kuze kube u4 ntambama, Monday to Sunday. Ukuphila wellness center, healing the natural way.